Ake sithele inhlabathi ephalishini lomfana vele liyinyule lihlaza cwe alivuthiwe. Le ngoma le eculo uNtunsula featuring Mahuda le ethi Dubai. Intshontshwe engomeni yeGqom eculwa yilomfana ekuthiwa uSimbero. Isihloko sengoma sithi Dubai. Nansi ingoma iculwa ke uSimbero. Ngifuna uyizwe kahle. Intshontshe lana uNtunsula untshontshe ingoma yalomfana wayeseyifudumeza ngojive. Ilalele kahle ke le ngoma. Nayi ingoma yomfana entshontshiwe Simbero featuring Black Venomous no Anele. Sihloko sithi Dubai, asambe siye Dubai, asambe siye Dubai, asambe siyobula, asambe siye Dubai, asambe siye asambe siye Dubai. Intshontshiwe ingoma yengane ibe seyifudunyezwa ngoshuni kaJaiva ke. Ibe sifudunyezwa ngale ngoma kaJaiva. Kathi ingoma efudunyezwe ngayo le ngoma ethi Dubai ifudunyezwa from i-original song kaSimbero ethi Dubai. Ingoma yeGqom ithathiwe yazofudunyezwa la kumaskandi ngoshumi kaJaiva. Yayisiphuma yona seyinjena-ke. Yona-ke yaphuma seyinjena. Uyayizwa le nto? Uyayizwa le nto? Izwe ku-original Shuni. Now original Shuni kaJaiva. Hey, ave bajabula abantu ngomfudumezo nje wesingili. Original song ile. This is the original song. This is the original song. It's in Dubai. Oh. Uyabona nje lapha kuNtunsula isho nje ngqo lamagama sambe seDubai siyophola yonke lento ngoshuni kaJaiva. Cha, ngane zakwethu asithembe ukuthi ke kuyavela nangakini njengoba sesinilethele nje ubufakazi obutangible, ubufakazi obu-undoubtable. Ake sibonge ke ithuba. Gede Ntunsula uyasidakelwa.